This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Polokwane City 0. Pudukunjani? Khona kanjani Ngobo mfethu? Siyaphila man. Uzwa kanjani game namhlanje? Mfethu Ngobo. I'm so happy mfethu. Very happy ne? Yeah. Ngale nto engibone lapha. Ngicala nje ukuthi la sihlala khona epitchini lapha. Bekunesigodinyana. Namhlanje nje ngibone enye into nice man. Yeah, lento bekufuna ukuyibuza ukuthi mina i-stadium management isebenzile uyibone kanjani lento le? So vele wakhwela phezulu kwa. Hayi yona ikahle. Ikahle ngoba nalabo abantu bebahleli kahle. Vandag laba noma isinto iqosha khona la. Yeah, iqosha khona la and nama security bewahleli phansi angasithi ngoba besilwa njalo sithi bayasithi yeah. Oh, so come to kule game yanamhlanje. I'm so happy. Very happy ne? I'm so happy. Yini kujabulisa kakhulu ngaphandle kwe win? I-backline yami is-solid. I-midfield is-solid. Ngishota nje only striker. Ngishota only nge-striker. From lapho angiqedile. Somnandi. Yeah, ngiqedile. But at least una 6 points manje in 2 games. At least abafana bakho noma ungena striker kwamanje but bakora at least and ngiyabona ukuthi I think kuno flavor kuna lo mfana lo nomunye lo umlungu. And then into futhi they are coming. Enye into engijabulele. Yeah. Lo mfana phuma ku Captain Spence. Uvela pai. I'm happy ukuthi nje sekaqedile. Yeah. Kusele uLuke. Cartman. uLuke. Selo Cartman. Yeah. Kusele uLuke. Yeah. From lapho asiqedile bese seyenza yonke into. Yeah. Ngaphandle kuka Aiden McCarthy. Uba nomunye operforme kangcono. Man. Oh, number 2. Oh, number 2. Yeah, from the man of the match. Man of the match yami uLentusi. One. Uye uLentusi. uMakhadi. Yeah, but always into engizoyikhuluma. Yeah. Engizoyikhuluma. Yeah. Yabona number 2. Yeah. Number 2. Umnyani. Yeah. Bamkhiphile wona. Umnyani uphume angazi why bamkhipha. But the way ngizwa ngakhona ile yakho yakhe yenyawo. Oh yes, ranking enyaweni. So ngicela na next game abuye azodlala kahle. Number 1. Sema kakhulu bafone. Congratulations. Okay. That's all. La ingoma yami. Ithini ingoma yami? La ingoma yami. Iphakethe. Idliwe. Izolo. Iphakethe. Idliwe. Izolo. Thank you so much. For your soccer updates, visit www.ngobo2010sharpeye.com.